Hallelujah. Hallelujah. Amen. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Amen. Ngibingelele ubaba ubishop unyakani umama unyakani omama mase kuba i-worship team. Oh Jesus. Egameni lika Jesu abantu abasha bonke kwelisi igama umfeli wethu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Silana ke bazalwane sizokhonza bani? uNkulunkulu. Amen. Amen. Kumnandi ke namhlanje likhonza kahle lishawa umoya niyabona. Amen. Asithi hallelujah. Bala Nkosi ukuzongenzele khona impela ngiyamangala uthando onalo ngani Nyamala Nkosi engithela impela amagama uthando enale ngami. Hallelujah. Yazi before ngizoshumayela uyokujabulela ukulinyalelwa ngoba usuku uzovula into enkulu. Amen. Hallelujah. Ngiyezakala bazalwane. Amen. Ubokujabulela ukushawa ngoba uzovuka unamandla. Amen. Asithi Oh Jesus. sizoya kuJobe 2 hayi ngiyabona yini impela iBhayibheli oliphethe. Amen. Amen. Jobe 2. Amen. Hallelujah. Ngike ngathi ngilele bazalwane unini kuthange ya thange. Ngavuka ngaphupha ngifa yabo. Hayibo. Mengiphupha Mengiphupha ngifa ethi lo muntu kade ekhuluma ethi fana ushumayele mawala ngoba isikhathi sesincane. Ngivuke into engihlekisa mengivuka ngikhuleka kancane ngivula uTV nje ngibuka uTV. Kungasavumi ngilala yini manje ngiyasaba ukuthi mhlambe ngenza. Hallelujah. Hallelujah. Ngixoshe from 12 o'clock till kuze kube u6. Amen. Fana ngiyemsebenzini. Ngiyayibuza ngeta ngithi hey. Uma ukuthi ukufa sizokusaba kangaka pho. Amen. Hallelujah. Amen. Khona isifundo kade ngisifunda sokuthi kuyenzeka bazalwane ukhulume ngento kanti usayisaba ukuthi yenzeke. Amen. Ngiyazakala bazalwane. Hallelujah. Ngamanye amazwi uNkulunkulu elanda umuntu. Noma uNkulunkulu afuna ukusebenza ngomuntu. Kudingeka qala kufa ingqaba ezimhlelisile ukuze ezokwazi ukusebenza ngayo. Hallelujah. Kunabantu okufanele bashumayele ebuhlungwini abakhulu. Ukuze bakwazi ukushumayela kudingeka kulimale ihlobo zabo. Kudingeka izinto abayithembileyo. Imali ukuze kwazi uNkulunkulu ukusebenza. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu ekwazi ukusebenza ngebandla kudingeka lihle ukuze usale ukuze kwazi ukusebenza ngawe ngoba manje kuyisiqalo impilo yakho. Hallelujah. Kuyisiqalo impilo yakho. But you are ready to Jerusalem. Hallelujah. Hallelujah. God. Yes. Awufunde verse 2. Silandele lenkulumo bese siyathanda. Chapter 2 verse 2. Yes. Xa abantu abayithi
Hayi ungafunda hle. Loko ndaba ithi uJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe. Indaba ithini bathi indaba ithi. uJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe. Okay, lithi iBhayibheli indaba ithi noma isixhosa. Hayi isizulu lesikazi. Oh, kodwa indaba ithi. Inhloko ndaba. Oh, ithi indaba ithi. Okay, amen. Kuthiwa ke indaba ithi uJobe uyaphindwa. Uyalingwa. Amen. Kezwa kana bazalwane. Okusho ukuthi uke walingwa. Oh yeah. But uSathane meshaya uJobe. Akamshaya ngakhulumanga nomnikazi kaJobe. Amen. Ngizothi empilweni yakho uSathane bekuvakashela mntaka baba. Akakuvakasheli ngoba uNkulunkulu engazi, uyazi uNkulunkulu. Ukuthi wena uzovakashelwa, uyazi uNkulunkulu. Ukuthi wena uzolamba usola ukudla. Uyazi uNkulunkulu. Ukuthi wena kuzoke kube khona isikhathi la khona ubone ngathi izinto zikuwe ziyabheda. Hayi ngoba ziyabheda ukuthi uNkulunkulu uyazi ufuna ukubona. Amen. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Verse 2. uJehova wathi kuSathane, uvelaphi? Uvelaphi na? uSathane wamphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo. Nasekuhambeni kuphi? Kuwo. Sokukhuluma bani? uSathane lo bani? Abantu bahleli emhlabeni. Yeah. But ingqondo sesezulwini ngoba uSathane uyavakasha naye kuNkulunkulu. Oh yeah, Jesus. Ingakho sithi sesishumayelile uSathane ehambe eyosho ethi niyambona sokwenza ukuthi. Lalela mntaka baba, umangele wakho omkhulu yena Sathane iqobo lwakhe. Amen. Verse 3. Wasethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na? Inhliziyo yakho weSathane iqaphele inceku yami uJobe. Yes. Ngokuba akakho njengaye emhlabeni. Ngokuba akakho njengaye emhlabeni. Umuntu ongenasici nolungileyo. Umuntu ongenasi isici kodwa futhi olungileyo. Omesaba uNkulunkulu. Usaba uNkulunkulu, yonke into ayenzayo usaba uNkulunkulu. Obalekela okubi usabambelele. Abalekele okubi ukuze bambelele kuphokolo kaNkulunkulu. Jesus. Noma ungivusela ukumchitha engenaqala. Noma umcela nje ukuthi umbulale kodwa yena uyazi ukuthi icala lini. Verse 4. uSathane wamphendula uJehova wathi, isikhumba ngesikhumba. Inyama ngenyama. Yebo, konke umuntu akanakho uyakunika ngokuphila kwakhe. Lokho umuntu anakho uzokunikwa ngokuphila kwakhe. Lokho kubambileyo namhlanje mntaka baba. Uma ukuthi kuyadedeleka hayi ngoba uzobusondeka. Ukuthi uNkulunkulu uSathane ubona ugqobo lwakhe ingakho kunyakaza. Amen. Lalela mntaka baba ngitshelele nje. Oh Jesus. Sizothandaza. Akanyakaziswa umuntu ongenalutho. Kodwa umuntu unyakaziswa ngoba anotho. Ngiyeza kana basalwane. Yingakho ubona into yalesikhathi ubona amadodana ethu aya kuyihunga. Hayi ngoba ukuthi kule hunga baya kuyo ayikho into eyikhona. Ukuthi uSathane uyazi ukuthi bayiceke embusweni wakhe. Uma bangayeki ihunga, iSouth Africa ingabheka phansi. Hallelujah. Ihunga ukuthi iSouth Africa ingakwazi ukubheka phansi. Jesus. To efika empilweni yakho mntaka baba ayifiki ngoba ikubulala kodwa inento eyifuna ukuyigciba kuwe. Oh Jesus. Kezwana basalwane. Amen. Into yenza ukuthi wena bakuhlebe awuhlebe ngoba bakuzonda kodwa kunento abayibona kuwe. Bakuhlebe abakwazi ukuthula ngoba kunento ebanyakazisa. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
ukuthi ukhwifela ngamathe jabula bakhwifele ngamathe ngoba kunento abayibona bazokhipha amathe. Ngizothenge mina namhlanje indlingekho ngizothi mina kunento eyenza ukuthi babulale indlu ngoba bayabona ukuthi bebethule lento izosuka ikhume. Hallelujah. Amen. Ukuze uzobulala uzobulala umuntu kudingeka qala ubulala imbewu ngoba imbewu inamandla. Why imbewu inamandla ukuthi imbewu izala okuningi kunento ekade iyodwa. Uma ngithenga ummbili wodwa kodwa mengutshela ensimini uzongikhiphela imbili e100 ikhishwa ubani ikhishwa ummbili wodwa ukuze ukwazi ukufa imbewu isathana iqala uthinta isihlahla ukuze kufe imbewu. Hallelujah. Hey. Ngizomemezela mina namhlanje bataka baba ukuthi musu ukhathazeka lento ezokuhlupha noma lento ekuhluphayo ingoba kunamandla khona. Amen. Ngeke kulandele wena manje. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Awufunde Verse 5. Kepha-ke welule isandla sakho uthinte amathambo akhe letha kuNkulunkulu nenyama yakhe. uNkulunkulu uyavuma. Uthi lula isandla sakho. Ngamanye amazwi uSathane uyamcela. Angithi bataka baba ngoba sihleli la uNkulunkulu sazi ngamunye ukuthi yini esifanele siyenze embusweni kaNkulunkulu. Kodwa uSathane okuzokwenza ugcinele ingenzeki ukuthi uSathane uqelilile. Hallelujah. Mase ekucelile uSathane kuya ngeaction yakho ukuthi uetha kanjani. Amen. Jesus. Hallelujah. Yabona mosoceliwe uSathane. uNkulunkulu usuke ngayi ngoba usuke ngeke usuke khona. Kodwa uyama emeceleni. Isikhathi emeceleni kuvele kusala uSathane wena noSathane libhekane izinto zokona. Hayi uNkulunkulu ucela ukuthi kwethembile. Hallelujah. Ngeke kubulale lento. Lalela mntaka baba ngeke kubulale lento obhekana nayo. Lalela mntaka baba musu kuyishaya wena uyibukele phansi. Into encane nje leyo ubhekana nayo iyadlula. Kodwa ukudlula kwakhona izobe seyibuya seyiphindwe kaningi. Okwakho kuzokwenza ukuthi ingaphindi kaningi ukuthi uyibukela phansi uvuma uSathane egandana. Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. uNkulunkulu buka abaprofeti bakhe. Ngoba sila uNkulunkulu buka abavangeli. Ngoba sila uNkulunkulu buka abantu abayitrek kuyiwilbita yonke. Kodwa into engakwenza ukuthi ugcine ungafikanga kuleyo nto ukuthi usibukela phansi. Hallelujah. Amen. Ungayandamani. Oh, Jesus. uNkulunkulu ukuyizini. Amen. Yabona leli sonto namhlanje awulenze lingabe isonto elifana namonke amasonto. Ngoba yileli sonto namhlanje lizoyichaza ubuwena ukuthi uyakhona yini ukubhekana noSathane. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Impela uyakukuthuka ebusweni bakho. Usethi kuSathane ukhuluma noNkulunkulu. Angithi uNkulunkulu uvumile. Uthi kuSathane uyazi lo muntu uzokuthuka lo. Ngamanye amazwi uSathane ucabanga ukuthi uJobe uya kuNkulunkulu ngoba enemali. Oh, Jesus. Noma uJobe ulokhu uSathane ucabanga ukuthi uya kuNkulunkulu ngoba ulala uhlile noma ubulala unesenazo impahla zokukhokha. Akhohlwa ukuthi noma ngakuqedela impahla but umoya wakho usekhona uyaphila. Hallelujah. Ngoba into uNkulunkulu ayilandelayo. Yesu. Ayilandela impahla kalandela imali. Hallelujah. Umoya wakhe. Oh, Jesus. Amen. Umoya wakhe awufaka kuwo. Amen. Uyingozi umuntu osakwazi ukujaja abanye abantu. Jesus. Yodwa ukuthi umoya kaNkulunkulu noma ngona namhlanje mntaka baba kodwa kusasa mengeke uNkulunkulu ithi iBhayibheli izono zonke zikhohliwe uyiphosela ngawe sekhohlwa into ayidingayo meyisaphila umoya wami. Amen. Ngibona ngisesokweni ngihamba ngisesokweni kodwa uNkulunkulu uphikisana nemvelo. Oh, Jesus. Abantu bakufaka esokweni kodwa uNkulunkulu akakufakile esokweni. Amen. Abantu bayakufaka bakugqiba bakutshela ukuthi awusekho usaphila kodwa uNkulunkulu kade yena ubona indlu yakhe yakhiwe. Hallelujah. Amen. Azathini uNkulunkulu
athi noma nina abantu ningathula ningasashumayeli kodwa manje azokhuluma yena azokhuluma sizofakaza ukuthi uNkulunkulu impela uyaphila. Hallelujah. Amen. uSathane mesecela uJobe kunabantu abawu3 abawu4 eBhayibhelini abawu4 kwincwadi kaJobe. Laba bantu abawu3 abangani bakaJobe ogcina uJobe nomndeni wakhe. Isikhathi uSathane esemcelile uJobe uNkulunkulu sebayenzile iagreement noSathane noSathane. uSathane uyehla uza emhlabeni. Meza emhlabeni number 1 ufuna uJobe ibulale yena. Amen. Uqala kuphuma imfuyo kaJobe iyehlane. Meyehlane kufa yonke into kaJobe kuvele kusalumela usoyedwa ngoba yayiluswa abelusa abaningi. Jesus. Waye umluso wethu esale phethe unkemba ukuthi mayefika kuJobe emtshena ethi Jobe ngithe ngisehlane izimvu zakho nenkomo zakho zifile kodwa kusale mina nje ngedwa ukuze ngikwazi ukuzoletha ubufakazi kuwe ukuthi number 1 isikhathi efika ezoshona kwamasu evele ethatha umkhonto kumelusi ayigwaza yena ethi ngisahlaleleni ngoba lemfuyo yami iphelile abantu bazohlekisa ngami kodwa namhlanje sengiyahlupheka kodwa kunalokho uJobe uyahlala ulokhu aqhubekile khona uthi Hallelujah. 2 kuphinde ilokho izingane zakhe zihambe ziyehlala meziyehlala ifike zife zonke kusale yodwa nayibuye izokwenza ireport yokuthi abafowethu nodadewethu bafile. Wena baba sewusele nami nomama kuphela. Lithi iBhayibheli uJobe ulokhu uJobe eqhubeke ehlala. Ngoba uyahlala uNkulunkulu engakasho ukuthi is over ngempilo yakho. Jesus. Into izokubulala ukuthi wena utshelwa ngabantu bathi is over ngempilo yakho kanti uNkulunkulu ubona impilo yakho imali iqala kaphansi. Jesus. Lithi iBhayibheli isikhathi etshelwa lento nendodana yakhe eyodwa eseyisele aqhubeke ehlale. Hallelujah. Yathana ukuthi uyeyisa phela lo muntu. Hallelujah. Yonke into yaqhubeka uyahlala. Jesus. Bese ke uSathane athi ngcono ke manje ngishaye umzimba. Uyaqhubeka uyakhumbula ukuthi lithi iBhayibheli lithi isikhumba ngani? Isikhumba. Ngamanye amazwi bese ethi uNkulunkulu kodwa yodwa into ongekwazi ukuyithinta. Noma ungawushaya umzimba kodwa umoya ngeke ukwazi ukuthinta. Ngoba umoya umnikazi wayo yimina. Wena umzimba ushaya uhluphe. Jesus. Akinayo ilungelo lokuhlupha. Jesus. Akekho noyedwa umuntu onelungelo lokuhlupha umoya wakhe. Hallelujah. Yathi inyama yakhe ingashawa nayo ukugula ishawa ukukhandleka ishawe izinkinga but umoya wakho ngeke ushawe izinkinga. Ngoba uyedwa umnikazi womoya. Amen. Ubaba ezulwini. Jesus. Lithi iBhayibheli ekhulu uJobe. Mekhulu uJobe benamathumbu umzimba wonke. Bese bayaqala abangane bakhe bayafika kuye. Bebefika kuye bazozwakala bathi uzobhubha njengamasimba akho. Jesus. Abakubona bazothi uphi ngoba abantu ungahleka nabo bakunyakade kodwa dathe usenkingeni bona bazohleka bathi shawu. Abantu bayakwazi ukuthi namhlanje bakuweshiphe kathi kusasa bayakubulala. Umuntu lo lithi iBhayibheli isikhathi benza lento uJobe waqhubeka. Jesus. Jesus. Uyakhuluma nje uBhiliyani lapha uyabhala uBhiliyani uyakhuluma uthi awukwazi ukuthi ukujabula kwababi kufishane. Hallelujah. Makweso ngoba ucabanga ukuthi uJobe seshawe uNkulunkulu. Mighty God. Kanti uNkulunkulu uzoqala ngaye. Hallelujah. iBhayibheli eqhubeka uJobe ehlala. Ebona uSathane utakathinte kulo muntu evele ethinta umfazi wakhe ngoba uzothintwa naye umndeni wakhe. Jesus. Umfazi weJobe usahlalele nebubu yanuka manje nebubu zihamba phezulu kwakho yanuka manje. Why ungavele uthuka uNkulunkulu ufe? Jesus. Number 1 uthi thuka bani? Ukusho ukuthi bawufi esogweni. Uthi wena kahle kahle Jobe vele uhambe esogweni. Hallelujah. Uthi uJobe asiphiwe kuhle kodwa.
sizokwamukela okubi samukela okubi. Bese qhubeka lapha ethi ngiyakwazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Noma isimo sibheda but umhlengi wami unawo. Oh Jesus. Bathiwa ngifele zonke izinto kodwa umhlengi ulokhu ehleze nami. Ngangidela kodwa umhlengi uhleli unami. Oh Jesus. Abangani bangangihlenga. Hallelujah. Uhleli unami. Oh yes Lord. Bangaze bangitshela bathi mangifika basuke bonke babaleke kodwa umhlengi uhlala nami ababaleka khona. Jesus. Phakathini bekunemcimbi phela imcimbi ngoba kubonakala isona esikhulu kodwa umhlengi wami ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Musu ukubuka abantu ukuthi bathini ngempilo yakho but ubuka umhlengi wakho uthini ngempilo yakho. Anginandaba ukuthi ukhulume wathini nami. Nginandaba ukuthi uNkulunkulu ukhuluma uthini nami. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalela mntaka baba. Usathane wenze show. Kulento engizokutshela yona sengigcina. Amen. Ayenzeki into kuwe usathi lokhu uNkulunkulu engazi. Ufuna tata. Ayenzeki futhi into kuwe usathane engazi. Usathane uyamesaba umuntu. Amen. Kodwa usathane ukuze kwazi ukunqoba ngokwesaba. Hallelujah. Into ebulela abantu abaningi ukwenza njani? Ukwesaba. Uyabona uzobulala lento kwesaba empilweni yakho. Ayikho into ezokunqoba. Hallelujah. Noma ungakhonza noma nikhonza lasenuthu kodwa manje nalento ukuthi anesabi uNkulunkulu uzobe nowesithathu. Hallelujah. Ezulwini futhi awuyisho ukuthi nibaningi kodwa uzokoya wena wedwa. Azathi omunye umhlabelo ethi embuzweni uyona wedwa embuzweni ngelinye ilanga. Uzophendula. Isoma wedwa Oma wethu embusweni. ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga uzophendula. Wedwa Oma wethu embusweni. ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga uzophendula. Wedwa Oma wethu embusweni. ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga uzophendula. Oma wethu embusweni. Ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga uzophendula. Oma wethu embusweni. Ngelinye ilanga uzophendula. Oma wethu embusweni. Ngelinye ilanga uzophendula. Asizothandaza. Kunamandla khona kuwe. Yingakho uNkulunkulu ngoba abantu abadala bambalekela ezogcina sekhuluma ngengane encane. Amen. Yeah. Ikhuluma ingane ngoba uyibona ina 4 years noma ina 5 years ucabanga ukuthi ikhuluma ngoba incane kanti uNkulunkulu useyakhuluma. Amen. Number 1 usathana ubona ukuthi ukuze shaye iSouth Africa fanele qale shaye intsha ngoba inamandla. Amen. Ukuthatha amandla akho yabasha yakithi. Amen. Behamba nokushisa kwesonto inyanga yabasha kithi. Haleluya! Kukhona into emnandi ukuthi usha ngafa kuzovuka ngafa. Amen. Awuyishaya ihlobo. Amen. Uma bazalwane kufika isimo empilweni yakho. Sifika ngoba sine reason. Uma usathola umsebenzi namhlanje musukubhosa ngalomsebenzi ngoba uNkulunkulu une reason waye kunikeza. Hallelujah. Uma futhi ungasebenzi musukuyibukela phansi ukuthi why ungasebenzi ngoba uNkulunkulu une reason ukuthi why ungasebenzi kuma. Oh Jesus. Ngoba uNkulunkulu une plan ngempilo yakho. Amen. Hallelujah. Kune plan ekhona la. Mina ngoba ngila kuwena ngoba ngibuka ngubamani ngokamaqhawe. Amen. Iqhawe into eyiza noma ishayiwe kodwa izizwe khona. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
utulethi ukuba inkosi moya ngcwele phela ngemama gabi sehlulekile Nkosi yami ukuba ichechi moya ngcwele phela ngemama gakithi sehlulekile Nkosi yami sehlulekile thina Nazareth, Kamele. Siyathandaza manje bazalwane. Haleluya. Uyazi ukuthi yini le ofuna uNkulunkulu aqinise kuyona. Amen. If ukhona la uNkulunkulu afuna uqinise khona gijima uze kimi. Ya. Yeah.